Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngiphinde ngibingelele futhi. Wey'ngane zakwethu, nangu umdlalo webhakaniya lapho uThabiso Umunyana engicabanga ukuthi abadlali be-Pirates noma abalandeli bebhakaniya bayamazi, nathi balandeli be-Chiefs siyamazi futhi umfana omncane lona. Okubuya ngathi i-Pirates ifuna ukumchitha-ke. Iy'ndaba ey'qhamukayo-ke njengoba i-Pirates ifuna ukumchitha umfana omdala, i-Kaizer Chiefs iyamdinga ithi izomsayina once nje waba i-free agent, i-Pirates yahlukana naye, i-Chiefs izomthatha uThabiso Umunyane. Okuwumfana nje odlala kahle kakhulu number 2. Ungenazo nje iy'nkinga, umfana omdala uyakwazi ukumaka. Ngicabanga ukuthi i-Chiefs uma ikholile ukumsayina izobe isayine i-right back e-right kakhulu, enhle kakhulu, yabo. So nje akusiwo umfana nje engathi nje uyabheda, umfana nje o-right kakhulu. I-Chiefs uma kuwukuthi izogcina imthathile, iyobe yenze nje umsebenzi omuhle wengane zakwethu, iyowenza umsebenzi omuhle. Umfana okwazi uku-overlap-a, ukwazi ukushaya i-cross, kahle nje okugudi kwibhola, ukudlala ibhola, yabo. So nje i-Chiefs uma kwathi iyogcina imtholile izobe isayine i-right back e-right, esemzingeni, ine-experience, unayo futhi i-experience yedabi. Ngeke nje asindwe i-Chelsea-ke yena, yabona umfana omdala. So i-Chiefs uma kuthi izogcina imthathile umfana, izobe nje isayine i-right back e-right, noma esasemncane kodwa nje uzobe e-right. Ngicabanga ukuthi oSolomon bazobulawa ibhentshi ngaye lo mfana lo, yabo, ngaye lo mfana lo. Okukhomba ukuthi-ke u-Pirates singagcina sithatha abadlali ababili ku-Pirates, njengoba kufungwaza kuthiwa uSalin kungenzeka simbone egijima ku-Kaizer Chiefs, okusho ukuthi babili abadlali singagcina sibathathile kubhakaniya, kungaba nguye umfana lo omncane noSalin, yabo. So engikushoyo ukuthi-ke i-Pirates uma kwenzeka-ke imchitha lo mfana, imrelease, ingamsayinisi inkontileka, sombona egijima kwi-Kaizer Chiefs, sombona egijima ku-Kaizer Chiefs kwisizini ezayo nje, lesi esizoyiqala nje, ngoba izindaba basayiqinisekisile nje impela, basayiqinisekisile nje impela ukuthi-ke i-Chiefs iyamfuna, iyamdinga kakhulu. So asithandazeni-ke makhosi ukuthi simthole umfana, we-experience unayo intwana, mesasemncane kodwa nje i-pressure uyayazi, ngeke nje afike asindwe ijezi, yabo. Idabi uyayazi, udlalela i-team enkulu. Engicabanga ukuthi i-Chiefs ne-Pirates ama-team asezingeni elilodwa, noma-ke i-Chiefs ngama-fans iphambili kodwa nje i-environment icishe ifane, yabo. Iyobe ingalahlekanga uma yenzeka ku-Kaizer Chiefs. So asike siyilalele-ke iy'ndaba ey'zoqhamuka ukuthi iyogcina i-Pirates imdedelile ukuthi azonyathela emabaleni aseNaturena, noma iyophinda ishaye ngonyawo phansi emnyama, asazi. Kodwa-ke iy'ndaba nje esaphumile ukuthi i-Chiefs-ke iyaxoxaxoxa naye umfana ukuthi uma beze bechitha ngala, izandla y'vulelekile. Siyabonga iy'ngane zakwethu, nibe nosuku oluhle.